Wengane zawothi impela sibona laphana ke abafana ke abancane ke phana ke Nanda ngakwa-Best njengoba ke sebedubule balimazeka beke amaphoyisa amabili. Bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela banqale nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje masiqala ngani channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe na notification bell khona uthola zonke izindaba ke shishayo nazo ke izitrendayo. Hayi ke wengane zawothi impela sibona lapha izindaba ke zingenayo siveza ukuthi ke abafana ke baseNanda ke sebedubule ke ebalimaza kabi ke amaphoyisa ke amabili phana ke engakwa-Best kanti ke wengane zawuthi impela wona ke amaphoyisa ke abese phuthunyiswa phana ke esibhedlela ke ukuyothola lona ke usizo. Hayi ke wengane zawuthi impela ke asazi futhi ke asazi ke elokwa ngempela uthi bona ke labafana ke ngakube ke abekho yini kule qembu ke eladuma kakhulu phana ke Nanda ke abathi iWest Gang. Bafowethu impela ke asazi futhi ke asazi lokwa ngempela. Thina ke siMbuso City MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.